Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bashone ujuqu abalisa ababili abadutshulwe ngemvula yezinhlamvu behamba ngemonto iToyota Fortuner. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangiqala isijoyinele lelikhasi wamayelekile igama lami ngusibonga konke wakandwana Motanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Bashonele endaweni yesigameka abalisa ababili abadutshulwe imvula yezinhlamvu abalisa abangaziwa eDoncrest maqede bashonela endaweni yesigameka. Kube ukuthi abalisa bebehamba ngohlobo lemonto iToyota Fortuner emhlophe bahutshwe abalisa abangaziwa maqede bavulela ngenhlamvu bebhekise kule monto ibisiphaphalaza imonto emva kokudubuleka kwabe bephakathi maqede eyayophoseka othangweni komunye yomuzi babe sebeshona ujuqu okhona endaweni yesigameka. Abezosizo oluphuthumayo bathintiwe bafika ngokukhulu ukushesha endaweni yesigameka nala nokuyila abafice khona abalisa ababili bebehamba ngeToyota Fortuner emhlophe sebedubuleke bashona endaweni yesigameka bedutshulwa abalisa abangaziwa. Imbangela yokudubuleka namanje ayikaziyo. Kube sekutholakala uhlobo lesibhamu ezahlukahlukene kule monto ebihamba abalisa abadubuleke bashona khona endaweni yesigameka. Amaphoyisa aphenya icala lokufa kwabantu ababili ngakho ukudutshulwa kanti ke uphenyo losaqhubeka. Bafethu ke lezi indaba ezithe zashaqisa abaningi zofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.